Nizobosha imani. Imani ngiyafuna umlalela. Ubaba kanjani? Imani mama, imani ma. Ma. Wengani? Uba uyakholwa la ekhaya. Ayikho vele lo. Ayikho vele. Uyakholwa. Ngicela ma. Sizozwana kanjani? Imani ma, sizozwana kanjani masonke siqaqamuka konke sikhuluma. Kumele sehliseni imoya, sihlaleni phansi, hlala phansi ntombi endala. Usungaze kushukela ushukela ntombi endala. Hawu Nkosi yami. Lalelani bosi. Lalelani. Angifuni nje sis, lalela. Ngicela ningilalele. Angithathi masayidi. Yes. Imani. Lalela. Imani uzoniphendula phela one by one. Imani ehlisani imoya. Usisi akalo ukuniphendula ama-answers. Kodwa njengoba niuza nifuna ukumshaya. Ukuthi sesibe abantu. Nizoboshwa. Cabanga-ke. Lalelake cabanga-ke. Awucabange usuboshela umntaka babo wakho. Uyezwa sesi asikakezwa nanakahle. Yebo. Wema ayikabi ma. Usisi njengoba sifike naye la. Yeah. Angithi ke nani nizokhulumisa leno naye ananse manifuni ukuthi kube khona imibuzo nimbuza yona. So nizokwenza kanjani lokho njengoba nifuna ukumshaya. And mina ke into engixaka kakhulu ke. Wake washawa kuphi umuntu wesifazana omithi? Isithunzi sika baba. Imani
sorry imaki ayikabi hayi ningangizwa kabi kodwa lento ngizoyikhuluma ubaba wakho wena osokumbamba uzipho maye wehlisa ima ngifuna uku-answelela hayi kabi imama hayi ukuthi ngiwubuza kuwena lo mbuzo sengiwubuza kosisi ukuthi ubaba uhleze khona la maye ehlisa uzipho usuke umehlisa lo zipho ngisuke ngamehlisi kodwa ubaba okay mehla yonke ngicela makuwukuthi makhona umbuzo noma okhona oyedwa noma ma ngiyathemba ukuthi nini abantu abami ngoba ke manje ayichaza wengane ukuthi nani hlanganaphi nobaba wakwami nampa bebuza ma sasihlangana esontweni mehamba ethu emithingini habe iqale kanjani yona lento kanjani yaqala emhlazane sibuye esikoleni mina nawe silate wena ngoba uyafunda nje wena wamvumela kanjani wabona ukuthi umuntu ungitshena ngimdala mntanami wena ukhohlakele wena ngane uhlala uxoxela lo ukuthi wena uneblessa abuye umntwana azohleka la ngitshela ukuthi wena uneblessa kanti ibless indoda yami uzena ucoshwa phansi ukuba nezimali kanti mina ngilambela endlini engane zami imali ithathwa wena imani bosisi nginibuzele umbuzo mhlambe nani engithemba ukuthi niyafisa ukwazi kusisi sisi hayi kabi ngicela ukubuza ukuthi uzuzube neshow yokuthi ingane ekababa wala ekhaya yini ekwenze wakunje wathi nje lalela kudaki kumnyama kubuvu eyala ekhaya lengane ingoba wathi angihlukane neboyfriend yami ayikho into angangenzele yona kade yenziwa iboyfriend yami ngakwenza ke lokho shuthi sobhekisa isikhathi wena ungitshela ukuthi usanele kwi-Valentine uzokukhipha kanti ukhisho ubaba ngisho baba wakho imani indaba somkhiphano lo imake wengane wangeza ngani ukuzongitshela ukuthi nayi indoda yakho phela ekuqaleni wakutholaphi uthi wena esontweni angithi wena ngithi uthi wawuyoklina esontweni wakubambela khona wakurepa noma wakwenze njani savumelana kaza ngirephe savumelana kahle yebo uyajona wena naye imake ngicela ukubuza asijoni siyathandana kuhlukene ukujola nokuthandana uzosindela ukuthi umithi uzosindela ukuthi nangebuza uma wangeza ngani ukuzongitshela mina imama engase kuthiwa mina na ucosha ngesikhwama semali ungabuza ungitshela ukuthi ucosha ngesikhwama semali ngiyabuza mina ngibuza labo chocolate yaba owathengelwa bona wathengelwa usanele sabuya sabadle khakanele imali yababa sasiza soba uthi imali yababa wakho mama imani wafika lo ngihleli ngale kamereni wafika nekhalibhothi lefoni inqovu yefoni iPhone yonke i-iPhone yonke thula sisi uma ifika nayo ngambuza ukuthi le foni uyithathephi wathi kumina uyithengele usanele habe usanele ubani usanele ubaba wathi ithengele usanele wafika nefoni i-iPhone lengaka waphinde futhi phela ngisho 3 days wafika nezimbali yena lo ngayibuza ngambuza ukuthi izimbali uyithathephi wathi uyithathe kusanele wangikhombisa umqumbo omngaka wemali lo ngambuza le mali engaka uyithathephi wathi ngithathe kusanele ngathi kusanele useyasebenza malini ngoba wena wangitshela ukuthi usanele akasebenzi usanele udrive ama-Uber wangitshela lokho wathi usanele akasebenzi udrive ama-Uber umithi sobani usanele kanti kusho ubaba wami le mali njengoba unenyanga eziwu-6 phela sekusondela ukuthi ubelethe lapho uzobela manje ubuhleli ubusambi ukhombisa yanibuza ingane ukuthi yindaba Imani
Wema. uthi Ntombendala. amadoda bakho Ntombendala. hayi bo naye Ntombendala. ngizongivusela nge-BP lana bo Ntombendala hawu. Habe. Hawu Nkosi yami hawu. Mina Ngizongivusela Kodwa yazi Wema, yazi Hayi bo. yazi into ebuhlungu. Into ebuhlungu nansi. uzongivusela ngoshukela wengane Yazi- uzothi nendiwa manje laphansi Wema. Bengicela ukuthi uzame before uze ube shosho ngayo yonke into noma nawe ngendlela okhuluma ngayo uzube sho. Buza umnikazi wendaba. uzofika Kube uyena. uzofika azosikhulumela kodwa ubaba ngeke ayenze lento ubaba ulunge kabi ubaba nje uma lapha esontweni hayi ashumayele Okay, yazi nasenze njani? Shumayela phambi kwethu. ashumayele phambi kwebandla Phambi kwebandla lonke. kanti wena